Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Ayike bafethu iOrlando Pirates isithelekile lapha eLoftus Veryfield Stadium ukuzobhekana neMamelodi Sundowns ke njengoba sibona ke izithombe iOrlando Pirates ke ishareile ekhasini ke labo la Facebook. Siyababona ke bengena ngebhasi nangu ke nomqeqeshi uAbdeslam Odo okuyena ophethe intambo kwiOrlando Pirates. Nade ke ibhodlela nalo lifikile, Masindi Nemtatjela naye ukhona, bese kuba uTsepang Moremi, uMelusi Buthelezi, uSihle Nduli nabo impela ke sebethelekile lapha egroundini phakathi eLoftus. Kube uyena ke evidence ubufakazi emahopa njengoba sibona nali ke iqembu bakhona ke oSwin Police bakhona lapha oDiano van Rooyen, Sipho China lapha, bese kuba uyena ke uDion Hotto bakhona, TLB Mbekezeli Bukazi our center back bakhona naye ke uLebone Siyema ukhona ke futhi naye ke lapha na ke uSinoxolo eKwayiba. Sithemba ukuthi ke Orlando Pirates mhlambe ke izomnika ichance, asazi since iOrlando Pirates ingakayikhiphi ilineup talent embatha noSipho Master Chef bakhona ke nabo enkundleni eLoftus Veryfield Stadium. Then ke khona ke abadlali ke impela ke esingababoni la, abadlali ke abafana noRelebohile Mofokeng esibuza imibuzo ukuthi ngabe ulimele okunjani lokhu esengazi ke eqiwe imidlalo emingaka since ke futhi ke simbonile kuyona ke itraining eOrlando Pirates ke osukini elwayizolo. Esithemba ukuthi ke naye ukhona ukuthi ke nje abamintudanga kuzona ke izithombe abayipostile ekhasini labo ke la Facebook. Like ivideo, subscribe ku-channel iBhakabhaka silifisela inhlanhla ukuthi ke liqoqele amaphuzu amathathu ukuze likwazi ukuthi ke libeke endaweni enhle kuyona ke ilock yeBetway Premiership. Okwamanje ivideo ethu asibambela nisale kahle.